KumaHeberu esishiyagalolunye. Kepha nesivumelwano sokuqala kambe sasinezimiso zenkonzo nendlu engcwele yasezweni. Ngokuba kwakhiwa ithabenakele lokuqala okwakukhona kulo uthi lwezibani, nethafula, nezinkwa zokubukwa, okuthiwa elingcwele, ngasemva kwesihenqo sesibili kwakukhona ithabenakele elithiwa elingcwelengcwele, eline-althare legolide lokuthunqisa nomphongolo wesivumelwano umboziwe ngegolide nxazonke, okwakukhona kuwo isitsha segolide esiphethe imana, nenduku ka-Aroni eyahlumayo, nezibhebhe zesivumelwano. Phezu kwawo kwakukhona amakherubi enkazimulo engamele isihlalo somusa, okungenakukhulunywa ngakho ngakunye manje. Kepha lezo zinto zilungisiwe ngokunjalo, abaphristi bangena njalo ethabenakele lokuqala befeza izinkonzo, kodwa kwelesibili kungena umphristi omkhulu yedwa kanye ngomnyaka. Kungengaphandle kwegazi anikela ngalo ngenxa yakhe uqobo nangenxa yezono zabantu, uMoya oNgcwele etshengisa lokhu ukuthi ayikabonakaliswa indlela eya endaweni engcwele, lisemi ithabenakele lokuqala, elona lingumfanekiso kulesi sikhathi samanje, okulethwa ngawo iminikelo nemihlatshelo engenakumenza okhonzayo aphelele. Maqondana nonembeza, kodwa yona kanye nokudla nokuphuza nokugeza okuyizinhlobonhlobo iyizimiso zenyama kuphela ezibekiweyo, kuze kufike isikhathi sokupheleliswa kwezinto. Kepha lokhu uKristu esefikile, engumphristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo, wadabula ithabenakele elikhulu neliphelele kunalelo, elingenziwanga ngezandla, okungukuthi elingesilo lalokhu kudalwa, wangena kanye kuphela endaweni engcwele. Kungengegazi lezimbuzi nelamathole kepha ngegazi lakhe, ezuzile ukukhululwa okuphakade. Ngokuba uma igazi lezimbuzi nelezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo, kuhlambulula kube ngukuhlanzeka kwenyama, kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala lizakuhlanza unembeza wethu emisebenzini efileyo, ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Ngalokho-ke ungumlamuleli wesivumelwano esisha, kuze kuthi ngokufa okungenxa yokukhululwa eziphambekweni zesivumelwano sokuqala ababiziweyo bazuze ifa eliphakade elathenjiswayo. Ngokuba lapho kukhona iTestamente, kufuneka ukuba kubikwe ukufa kowalenzayo, ngokuba iTestamente lisebenza sekufiwe, ngokuba alize lingaba namandla esekhona owalenzayo. Ngalokho-ke isivumelwano sokuqala asimiswanga ngaphandle kwegazi. Ngokuba isikhulunyiwe imiyalelo yonke ngokomthetho nguMose kubantu bonke, wayesethatha igazi lamathole nelezimbuzi kanye namanzi noboya obubomvu nehisopi, wafafaza incwadi nabantu bonke, ethi, "Lokhu kuyigazi lesivumelwano aniyale ngaso uNkulunkulu." Nethabenakele futhi, nezitsha zonke zenkonzo wakufafaza kanjalo ngegazi. Yebo, cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho, ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelelwa. Njalo-ke kwakudingekile ukuba imifanekiso yokusezulwini ihlanzwe ngalokho, kepha okusezulwini uqobo lwakho kuhlanzwe ngeminikelo emihle kunalena. Ngokuba uKristu kangenanga endaweni engcwele eyenziwe ngezandla, engumfanekiso waleyo okuyiyo ngempela, kepha wangena ezulwini uqobo ukuba manje abonakale ebusweni bukaNkulunkulu ngenxa yethu, kungesikho futhi ukuba azinikele kaningi. Njengalokhu umphristi omkhulu engena endaweni engcwele iminyaka ngeminyaka, ephethe igazi elingesilo elakhe, uma kwakunjalo wayemelwe ukuhlupheka kaningi selokhu kwasekelwa izwe. Kodwa kalokhu ubonakalisiwe kanye ekupheleni kwezikhathi ukuba asuse izono ngokuzinikela kwakhe. Futhi njengalokhu kumiselwe abantu ukuba bafe kanye, emva kwalokhu ukwahlulelwa, kunjalo noKristu, esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi, uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo, kube ngukusindiswa.